DJ Mnyasa on a brand new day. Hi, Sekunjalo. Ngiyaphila njani? Prank call. Na DJ Mnyasa. Sikhabe sewayile. Ngifuna ungenzele ama-drugs. Ngizwe umzimba wami ukhakambe. Hi. Hi, Bo. Mina ngitholete number yakho. Ikasiyephe. Prank call. Sendo lesimbulo uthi ufuna amaphoyisa ngithi ufuna amaphoyisa accident na. Unjani? Ngabe ngikhuluma noBusi siwe izini. Ukhuluma nobaba uNdwandwe emahhovisi ase Home of Self eNaspoti. Ngikushayela nje semahhovisi. Ungabe unasisikhathi for imibuzo emncanyana nje? Ngabe kukhona lapho ushiye khona umniningwane wakho omayelana ne-ID number izinto ezinjengalezo ngoba la kunomnumzane uHassan uDidat ongumfowethu waseSulumane mayelana nemishado angazi angizwa kude ini na Wena uthi kunomuntu ongimnika umniningwane wami. cha ngithi umfowethu ngiyaconfirma nje imininingwane enginikeza umfowethu uHassan ukubonakala ngathi umfowethu wangaphandle oze ukuzoshada nomuntu okuthiwa uBusi kunomniningwane wakho la manje into engicelile ukuthi beze nawe so angazi kahle ngithathe ngikuthinte ngiconfirm ukuthi ngabe uyayazi yonke lento Angiyazi. so ngoba lana ubonakala umuntu oshadiswayo kepha Angikwathi konke lokho ke Shem, angikwathi. yini ongayazi awazi ukuthi awufuna ukushada angizwa kahle Angifuni ukushada mina. Ngicela kubuthi, how come someone ashade nawe ngaphandle kwe-information yakho nawe like in person? Kuyenteka lokho ke nje wena. Angithi wena sisi into eyenzekalayo nyalo umuntu uma enza izinto ngasese banikezana izimali kuyenzeka noma ngabe yini izinto ezinjengalezo Shame phela kuyaqala kuyenteke lokho ka lele ngifuna ukushada naye mina uright lele kangilobolile. Uloboli umuntu osolojoliwe Ngasukuzala ngidobe ngishada mina. Manje wena naso ukukhuluma so uyakuthusa. sengisho ukuthi ngiyina sengiyahuma first one chat ngishadile. sengisho ukuthi wena ungumuntu 4 months time yes ngilotsholiwe. idanini leyo ngoba akuveli la njengomuntu olojoliwe engekwesiko Ngani kufuna ngiseregister ngomba ukuthi ngilotshole ngekwesiko. yonke into eyenzeka eSouth Africa iba semthethweni Angikwathi lokho ke nathi asikwathi la khaya lokho. le fona wayitshontshe usho ukuthi awakwenzeka ukuthi uyitshontshe ukuthi kanjani Ngiyatshontsha ifoni mara ngithengele ungakwami. makwakho mara umuntu olojoliwe ungumuntu olojoliwe mara uthenga Doesn't matter. hayi Still umntwana wakhe doesn't matter ukuthi ungumfazi womuntu ungumfazi womuntu akusho lutho lokho. Nami ngiyamendela ngini. okay hayi Ngiyamendela. Funa ngithengele ngebirthday yami le. Kufuneka ngibheke vele njengemntwana wakhe. hayi siyabonga kakhulu ke sisi uzoba nesuku oluhle Okay, ngicela ukuthi ungamshadisi Judu information emagama ami. Ufunela ungonye nale number yami. Umtshele ukuthi sorry Shem. Angifuni ukushada mina. Ngasukuzala ngidobe ngishada mina. hayi sisi kunjani Ngiyaphila njani? Prank call. Na DJ Mnyasa. Sikhabe sewayile. ngifuna ungenzele ama-drugs ngizwe umzimba wami ukhakambe hi Hi Bo, mina ngitholete number yakho. Ikasiyephe. Prank call. Sendo lesimbulo uthi ufuna amaphoyisa ngithi ufuna amaphoyisa accident na.